lakho Jesu singahlala phansi linamandla lingumlilo oqothulayo liyephula imisedari liphunzisa izimbabala liyehlaba onalo izwi lakho angenqotshwe lutho izwi lakho Jesu lingamandla lingu oqothulayo yebo liphunzisa izimbabala liyehlaba lahlukanise onalo izwi lakho angenqotshwe lutho. If I live the holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes. If I live the holy life, shun the wrong, and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. If I live the holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. If I live the holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. If I live
I live. Hallelujah. And to the right, I know the Lord singahlala phansi bazalwane, will make a way for me. Yes, for me. Chapter 15, verse number 7. Angibingelele incwadi uJohane umvangeli, chapter 15, verse number 7. Elders of the church, uBaba Umkhize, siyabingelela egameni lika Jesu, sibingelela idiakon Baba Mlife, omama intombi insizwa bonke abakhona worshipers, ushers, media team, everyone okhona ebukhoneni benkosi namhlanje. Abantwana, may God bless you all in Jesus' name. Amen. Somebody shout amen. Your amen have got a question mark. Somebody shout amen. Let us read verse number 7, chapter 15, verse number 7. Verse number 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Aphinda futhi. Verse number 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Now, in verse esijwayelele uJohane chapter 15 verse number 7 esiwufundayo. When we grew up, kwakukhona into thina sake sakhonza eZayoni. Kwakunento yokuthi uyabona ichapter mayisijwayelekile. Bese kuvele kuba ichapter okuvele kuthiwa hayi njengalena ithi inhliziyo zenu mayingakhathazeki. Babe vele bethi ke hayi ikabishi lelo ishebo sekabishi ngoba kuyazi ukuthi na ivesi ehlale njalo ukukhulunywa ngalo. And mabethi ikabishi ukuthi into okwakuthi noma emzini ukudla kungekho kodwa ikabishi la lingehlale lingabibikho. Somebody shout hallelujah. Kuthiwa ke into obvious vele nale chapter le nale verse esilifundayo. Here is the chapter engicabanga ukuthi abantu abaningi mayike yafunda bavele bethi hawu amen. Somebody shout hallelujah. But I want us to look kuyona closer. Uchawa ibambele imicrophone uzawuphinda funde ngoba kunezinto esizoyithinta sisemthandazweni namhlanje nawo bonke umuntu osibukelayo ku live ngicela ukuthi ahambisane nathi. Amen. Yes, verse number 7 again. Uma nihlala kimi eZayoni wawumiswa ke uma uqeda nje ukuthi uma nihlala kimi bese kuthiwa ima kancane amen bese ke eseyangenelela umfundisi bese uyaqhubeka aphinde ethi ima futhi manje umuntu wayifunda eZayoni kwafuneka kube umuntu okwazi ukulalela mase kuthiwa kame akaqhubeke ngichawe fundake uma nihlala kimi imachawe imaki 1 amen. Ngifuna sibuke in details. Somebody shout amen. Number 1, uma nihlala kimi. Mtshelo sethu uzowathi nansi into ebalekile uma nihlala kimi. Amen. Mtshelo sethu uzothi manihlala kimi. Now it is impossible for you ukuba uhlale kuNkulunkulu noma uhlale kuKristu. That is Jesus Christ akhuluma lamazwi ukuthi uma nihlala kimi namazwi ame hlala kini. Ekhuluma on behalf of God. Somebody shout amen. Uma nihlala kuye namazwi akhe ehlala kini. Angazi amen ukhona. Now ngifuna si underline into ethi ku impossible ukuhlala kuye kodwa ungawathola amazwi akhe. Phinda futhi chawe uma nihlala we usevalile wawungavale eZayoni. Kwangaveli negame. Nangu sevele waphakama ke la uchawe savalile iBhayibheli. Ya chawe. Uma nihlala kimi. Imani nihlala kimi. Yes. Namazwi ami ehlala kimi. As underline ukuze sohamba kahle emthandazweni. Awukwazi ukuhlala kuye bese ungawathola amazwi akhe. So angithi yabona ukuthi sometimes mase sifunda iBhayibheli sesigijima uyazi ukuthi uyungayinaki lento le
Omunye uyethi iBhayibheli mayisenalo kakhulu lana ama translation amaningi aze afinyelele la khona umunye ngahlangana naye 10 years ago wayithenga iBhayibheli lesingisi lalikhulu linelokhuzana line dictionary wayise ethi ke i-dictionary ingaphi egcineni le dictionary le yayicacisa futhi izinto ezifundwa ngala so wathi hayi angisadingi namfundiso maphambi kwami bishop ngithole nanti iBhayibheli wathi leli iBhayibheli lengitholile iBhayibheli lengadinge emfundisi ngifunda lona nje liwumfundisi liyokho konke angidinge umuntu maphambi kwami ngase ngimhleka ngathi awu sorry siyakuzwa bhuti siyakuzwa awu amen but ngimhlekiswa ukuthi sometimes uyalifunda izwi kodwa uyadinga umuntu ozokuchasisela lona ukuba alihlaziye ukuze nawe kade unganinakile ivesi ojwayele kodwa ulibuke ngamanye amehlo iBhayibheli likhulu from Genesis there is a feedback brother amen ukuBhayibheli lapho amen kune feedback ekhona la ku microphone somebody shout hallelujah amen ukhona uvula itribute kuphela iphakame itribute base over the bus somebody shout hallelujah now ngifuna ke sibuke lento le yokuthi from Genesis to Revelation iBhayibheli likhulu kakhulu kodwa kuyenzeka umuntu afunde ichapter yodwa and le chapter ifundayo iphinde ifunde kwenye indawo kade uyilalele kwenye indawo uthi mawusuyilalele kwenye indawo kube ngathi uyaqala ukuyilalela why same spirit same God kodwa uNkulunkulu esebenza nge-interpretation ehlukile ngabantu abahlukeneyo uma nihlala kimi namazwi ami enze njani ehlala kini now in other words awukwazi ukufika kuye kodwa ungawathola amazwi akhe then mhlawumbe nje ngokucacisilekileyo awukwazi ukufika kuye ungazazi zethembiso zakhe ngamanye amazwi awukwazi uya kuye bese ungamazi yena somebody shout hallelujah kunjengoMose entabeni and when efika entabeni wabuye knowledge before agibela entabeni nokuhlala kuye akwenza ufane nanjengoba ungakahlali kuye uma uke wafika kuye kuba khona ichange ngoba impilo yakhe ishintshiswa yinto ofike wayithola ufika kuye now then bese qedela ke chawe mayiqedela ukhuluma lamazwi mayiqedela uthini mayiqedela uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe because of ukuthi mina nihlala kimi namazwi ami ahlala kini whatever that you ask you shall receive it nakufumana somebody shout hallelujah amen angazi ukhona la ekhaya mtshelo sethu uzothi makhelwane nanoma ngabe yini oyifunayo isecret ukuhlala kuyena isecret ukwenze njani ukufika kuye uhlale kuye bese uvumela amazwi akhe ukuthi ahlale kuwe immediately amazwi akhe ahlala kuwe uthi nanoma ngabe yini eniyicelayo nakuyenzelwa bese kuba khona la bhala khona athi angiyena umuntu kuba ngakhuluma ngiyiphikise kusho ukuthi ngamanye amazwi akhe mayikaphuma awabuyele emuva usho njalo uthi awabuyele emuva engaphethe lutho so uyayifunga futhi yena emazwini akhe uthi izwi lakhe uyalinda ukuba lifezeke so ngamanye amazwi bawuhlala kuye uhlala kumuntu ozonginikeza yonke into awu somebody shout amen oyicelayo now emazwini akhe somebody shout emazwini akhe kukhona yonke into efunwa uwe yalokho ukuphila kwalomhlaba nanoma ngabe yini oyifunayo uma amazwi akhe asuka eza kuwe ngenxa ukuthi wena uhlale kuye automatically ayikho into oyicela kuye ungayitholi lento ethi ayikho into oyicela kuye ungayitholi isho ukuthi
konke okuthandazelayo, because when the Bible says uyakunikezwa yonke into oyicelayo, lisho ukuthi when you go to prayer, whatever lento oyithandazela noma ngabe yini oyithandazelayo, God will grant you. uNkulunkulu uzokunikeza yona, uzokunikeza ngenxa ukuthi icondition uhlale kuye. Then amazwi akhe enze njani? Automatically avela azohlala kuwe wena ohlala kuye. Then when we go back sizofunda amanye amavesi cha ungalivali iBhayibheli lakho. Amen. Ngoba sizawufunda amanye ama-chapters. Now when we go back iBhayibheli ku chapter 1 silazi sonke. Verse number 1. Ekuqaleni ulizwi wayekhona. Ulizwi wayenkulunkulu, ulizwi wayenkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli akukho kwavelayo ngaphandle kalizwi. Kusho ukuthi bonke abantu abathola ulizwi, bonke abantu abahlala abahleli isiZulu Nkosi yami, bonke abantu okuhlela izwi kubo, nanoma ngabe yini abayifunayo iyakwenzelwa ngoba yonke into ephilayo ivela kulizwi. In other words, lento ungayibona ilight ukuthi washo kanje kubo. Wathi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyacela noma ngabe yini eniyifunayo niyenzelwe. Kodwa mawusuya scriptural, sewucheck ukuthi lamazwi akhuluma ngawo usho ukuthini. Ngamanye amazwi usho ulizwi. Elithi iBhayibheli nomhlaba ukuze ube khona waba khona ngenxa kalizwi. Elithi iBhayibheli konke okwaba khona ngenxa kalizwi. Bese lithi nomhlaba wawudabula ngezwi. Abekho abantu la ekhaya. Okusho ukuthi ngamanye amazwi izwi linamandla more than anything ekhona emhlabeni. Kunezinto esisabayo, sisaba iqhumane, sisaba ibhamu, sisaba yonke into esatshwayo emhlabeni. But kukhona into ofuneka siyi-understand more above what we fear of. Lento esisabayo kukhona into enamandla ngaphezu kwebhamu, enamandla ngaphezu kweqhumane. If ever izwi likaSimakade like lahlala kuwe, liyo yonke into oyifunayo. Amen. Wena ukuthi angazi uhambe nemvula yini. Somebody shout hallelujah. Mthilo sethuza uthi makhelwane engathi ungawusho amen. Mtshelo sethuza uthi makhelwane ayikho into oyifuna ungayitholi. Khuluma nosethuza uthi ayikho into oyifuna ungayitholi. My izwi lakhe lihleli kuwe. Now, chapter 5 verse number 14. Incwadi ka 1 John chapter 5 verse number 14. Funda chawe. Verse 14, yes. Okufundeka kanje. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sicela utho ngokwentando ngokwezwe ehlala kithi. Abekho abantu. Ngoba umizwi lakhe lihlala kithi kusho ukuthi asambe eceleni kwalo. Kodwa samba kulo. Ngoba yena uhleli kithi, naye uhleli nathi sihleli kuyena. Nawe sigijima siye kuye emthandazweni ngesibindi. Sicela entandweni yakhe, sazi ukuthi uyasizwa ngoba sicela entandweni yakhe. In other words, we don't pray sishizwi. Kodwa ekuthandazeni kwethu i-reference is the word. Ngoba umuntu uphodla into ayidlayo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umizwi lingaphakathi siyawuphodla lona nasemthandazweni. Because nalopho ophuza iCoca-Cola khona bayithandayo ingqile ntshumayelo ezayo ye-Coca-Cola. Amen ukuthi umuntu othanda iCoca-Cola angisho ukuthi ngithini kodwa iyeza ntshumayelo. Ngithi ophuza iCoca-Cola uma sekuthiwa uyabhodla akayibhodla iFanta orange. Kodwa ubhodla iCoca-Cola. Ngoba wonke umuntu ubhodla into ayidlayo. Manje safika kuye, sahlala kuye. Then naye wasuke ulizwi wahlala kithi. Uma sesiyehlalweni sibhodla izwi ngokwentando yakhe, sibe nesibindi esinaso abekho abantu emthandazweni. Now sibhodla into esidlile.
udangerous mawufika kuye kodwa ungavumeli ukuthi izwi lakhe lihlale kuwe. In other words, mawungalifundi iBhayibheli senkingeni nawo ngoba iBhayibheli ukudla izwi uthatha utfake ngaphakathi. Awu amen, angazi ukhona like ukudla izwi mtshela sethu ukudla izwi. Sengathi ungakhuluma kakhulu engathini banjwe imvula uthi makhelwane ukudla izwi. Angizwa ukudla izwi. Angizwa ukudla izwi. Ukuze noma ngabe sawubhekana nenkinga siphodla lona. Uyabona ke masifika emthandazweni kanti sidlile. Asibe sakhuluma njengezwe. Kodwa sikhuluma njengokusho kwakhe. Phezu kwama-situations esibhekene nawo. Izimo esibhekana nazo asisho njengezwe. Izwe likhuluma enye language nathi sikhuluma enye language. Umhlaba ukhuluma enye language nathi sikhuluma enye language. Oh, come on, somebody shout amen. Sangathi wamthinta seduze uthi makhelwane ekhuluma amen phela usuhlula nawo amen. Funda. Qhubeka lapho. Usuqedile lapho. Yebo dad. Verse number 15. 15 yebo. Uma sazi ukuthi uyasizwa Masazi ukuthi uyasizwa noma sicelane siyazi siyazi ukuthi ukuthi sinake esiceleleyo siyazi ukuthi sinakhe sicelileyo sicele kuye sicela kuye. Why sisazi ukuthi sinakhe sicelileyo? Saziswa ukuthi amazwi akhe ahlala kithi. Asikwazi ukukhuluma kuye bese kuba khona ukuphikisana nento ehlala kithi. Wow, basalana nomoya kuye uvumelana nomoya kithi ngoba saphapatiswa ngomoya munye. Aw somebody shout amen. Saphapatiswa ngomoya ngcwele. Awabekho abantu sashiyela umoya ngcwele. Aw somebody shout amen. Salethela umoya ngcwele ukonfirma yonke into eyimfihlakalo engamazwi akhe. Oh, somebody shout amen. Chawe funda 15 futhi ngathi unamandla ngiyawuzwa nje. Verse number 15. Yebo. Uma sazi ukuthi uyasizwa Masazi ukuthi uyasizwa noma sicelane into enza ukuthi sazi ukuthi uyasizwa ukuthi yena amazwi akhe ahlala kithi. Oh, kodwa ngazi amen ukhona la ekhaya. Njengoba ke amazwi akhe ahlala kithi uyasizwa. Uyasizwa yebo masazi ukuthi uyasizwa noma sicelane siyazi ukuthi sinake esicelileyo saziswa isiqiniseko esinaso ezwini ukuthi yonke into esicelile sesinayo. Siphume emthandazweni siphume egcwele ukuthi sesinakho. Siphume kwi-prayer wazi ukuthi lento ilethe enkosini. uJehova nisi uJehova Shema your father usayizwile futhi usayenzile. Noma ungayiphethe ngesandla kodwa lento ukuthi izwe likuwe lifakazelana naye othembisayo isethembiso zakhe siuyebo siwameni. Aw somebody shout amen. Yena kawaqamba manga kodwa yonke into ayishilo yenzeka. Awukhona abantu abathi ngiyakuzwa Bishop yonke into ayishilo yenzeka. Thina sethuza ukuthi yonke into ayishilo yenzeka. Mawungena emthandazweni uhlala kuye inkinga ukuthandaza kanti awukho kuye namazwi akhe awekho kuwe uzothandaza uphume ube ne-doubt kodwa mawuthandaza uhlala kuye namazwi akhe ehlala kuwena kuthi-ke mawuphume emthandazo wazi ukuthi uyakuzwa futhi lento ayithandazela usunayo. Athi usathana unawuthi nginayo, athi amadimona unawuthi nginayo, athi amadimona akwenzeka ukuthi kuyenzeka, athi amadimona ngeke umukele ukuthi ngakho sengikwamukele usulate sathana lento athi anginayo senginayo. Athi kanje ngiyakholwa ukuthi lo ngithandaza kuye namazwi akhe ahlala kimi usekwenzile because ngimkholwa okwendlula wena sathana namadimona akho. Oh, somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Yini ikholwayo kuNkulunkulu namhlanje ozoyithandazela? Yini oyikholwayo ukuthi usunakho? Awukodwa Nkosi yami ngazi akukho la kushumayeleka khona ngiyoshumayela kulabantu abangangizwa. Ngibuza wena mina ngithi yini oyikholwayo kulento ozoyithandazela?
Uyakhona usuyamukele. Uyakhona usunayo. Uyakhona uNkulunkulu senginikezile. Uyakhona ukuthi ngokuza nje emthandazweni. Lento ozoyithandazela is not ukuthi you are wasting your time. But God ungakavula umlomo 139 amahubo wazi izindlo zami wazi nemicabango yami ngakayiphimiseli amazwi ngakawasho wena uNkulunkulu usuwazi uthi ayikhona yodwa into ongayazi ngami uyakhona ukuthi nje ungene emasangweni akhe automatically usayifundile inhliziyo yakho yonke into ozoyisho kuye usayithatha enhlizweni phela thina sithandaza ngomlomo kodwa sithulula ngenhliziyo. It is not us praying by our mouth but it is us praying with our heart. Oh, somebody shout hallelujah. Wecha usuqedile u15. Yebo dad. Uthini u15 uthe utheni? Uma sazi ukuthi uyasizwa noma Yebo. sicelani. Noma sicelani. Siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye. Yebo. Now, siyazi, asisho sonke siyazi, siyothandaza manje. Asisho sonke siyazi ukuthi sinakho. Phinda chawe siyazi. Siyazi Ukuthini chawe? ukuthi sinakho esicelileyo. Yeah, asiphinde futhi siyazi. Ukuthini? Ukuthi sinakho Usathana uzobe sekuhlebela masiphuma la emthandazweni ethi lento ade uyithandaza ethi ikhona kodwa akadelela usathana lemkenkane ngiyakutshela mina. Indlela ayisa ngayo usathana wedelela nje ade uvutha uthi uqeda nje ukuvutha akweyise ethi wazi wasimosha isikhathi. Bewuthandaza uthini? Awu amen siyazi ufuna umphendula uthi hayi ngokwezwi siyazi ukuthi sinakhe seade sikuthandazela kade sicela. Awangazi amen ukhona ne sinakho mthetho sethu sinakho. Doctor nephuthi sinakho siyazi. Asiye kuyocela kumuntu othi ngisazozama. Angiphinde futhi yabona makhelwane ne uthi uyocela uthathe hey anginakho ngisazokuzamela. Asiyi kumuntu osazosizamela. Siyokhuluma kumuntu onakho konke. Ongumnikazi wakho konke. Ongumnikazi wakho konke ukuphilayo nongaphiliyo. Somebody shout amen if you can. Now uyena nakho konke sicela ngifuna siyothandaza funda chawe chapter 6 verse number 6. Verse 6 lo. Chapter 6. Incwadi kaJohane umvangeli. Ufunda verse 63. Chapter 6 Verse 63. verse number 63. Yeah. Ufundeka kanje. Ngumoya ophilisayo. Awuphinda futhi. Ngumoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Yeah. Amazwi engiwakhulume kimi angumoya angukuphila. Aw. Now lo lizwi akayona inyama. Futhi longene kithi akasi flesh. But longene kithi ungumoya futhi uphila. Now amazwi akhe awukuphila futhi angumoya. Awu kodwa Nkosi yami. Ulizwi ungumoya futhi uphila. Lamazwi siwakhuluma ngabonakala. Kodwa kwazi ukumanifesta afinyelele entweni ezibonakalayo kodwa esuka entweni engabonakali. Futhi awalethu ukufa kodwa lamazwi alethu ukuphila. Yingakho ke masiye emthandazweni sayikhuluma into negative. Ngoba si understand ukuthi yonke into esiyikhuluma sikhuluma kulizwi. Ongumoya futhi oyinyama. Olethu upamino ongumoya futhi okuphila. Olethu ukuphila enyameni efayo. Olethu ukuphila entweni ezifileyo. Ovuso kufile. Odala ongekho kube khona. Owenza impossible kube impossible. Ohlangabezana nezinto ekwaqedwa ngazo ayihlanganise ibuyele back into order. Now let's khuluma ngaye umuntu owagibela phezulu kweHezekaya wathi mathambo hlangana. Izwe liumoya.
izwe linguphila laletha amathambo ahlangana laletha umoya laletha inyama laletha yonke into edingwa amathambo siphethe into enamandla tshela seduze uthi linamandla tshela seduze uthi linamandla ngifuna sibe no 10 minutes nje okuthandaza tshela seduze uthi linamandla liumoya wathi Lazarus come forth uLazarus waphuma wathi yamukela njengokukholwa kwakho kuBhartimeyu amehla avuleka anani ngekho nini awu amen amehla enze njani avuleka kuBhartimeyu awu somebody shout amen engamthintanga wathi njengokukholwa kwakho nokumemeza kwakho kodwa amazwi kaBhartimeyu wamemeza amisa uJesu wami wathi nse amazwi kaBhartimeyu amisa ulizwe nangu engcwele ekhuluma something lo hlala kithi uma ekathinta lo ongilizwe uyahluleka unqaba Jesu ndodana kaDavide ngihawukele wahluleka unqaba wathi njengokukholwa kwakho yamukela isight yakho Bartimaeus amehla avuleke ngoba kukhona omemezayo awabekho abantu la ekhaya kukhona omemezayo la mathambo ayomile ahlule ukunqaba kumprofeti esekhuluma kusho uNkulunkulu ahlangana noma kade engeke ahlangana kodwa ahlanganiswa umuntu ohlala kuyena yonke into obhekene nayo izawunyakaziswa ukuthi wena usuthini lento ishoyo iyakwenzeka njengokusho kwakho lamazwi chapter 8 ungavuli ncwadi yabaseRoma that is chapter 5 not 8 chapter 5 uthi uncwadi yabaseRoma noma ungavulanga ithi umoya owavusa uKristu kwabafileyo is the same spirit ovusa nemizimba yenu efayo kusho ukuthi ngamanye amazwi amandla angabonakalanga on naked eyes ayephethe ukuphila kumuntu ofile amvusa waba ngophilayo kwehla amandla afike ethunene ambatha uKristu wavuka wathatha ukufila inyama actually uKristu akafi now kusho ukuthi kwafa inyama angazi siyothandaza kodwa but ngesikhathi inyama isilele kaJesu ithuna ngithi nalikhumbuza ukuthi wangeli kaJoseph kade anifunde iBhayibheli ithuna lelana wangeli kalona kungayisilona kaJesu wangeli kaJoseph waseAlmatia then uJoseph loyana wathi mayisebona uJesu lengesiphambanweni wayesethi ngicela ukunikela ngethuna lami cela nisane senimfihla khona uJesu bamethula bamfaka ethuneni anifunde iBhayibheli bamfaka ethuneni awu amen bathe mabemfaka ethuneni uJesu wayengafanga amen njalo uKristu but uJesu wayefile not uKristu uKristu wadedela inyama yafa which is umzimba wathatshathwa esibelethweni sikaMary but yena ngoba uyindodana ephuma kuNkulunkulu ongenalo usuku lokufa nosuku lokuzalwa wehla wayemathunjini omhlaba wayodila nezihluthulelo zeHades wayedula noLucifer kwasala umzimba kaJesu ulele phezulu kwathi uKristu ongafiyo angithi umzwile ethe ezandleni zami ngiyawubeka umoya wami wayengafi but wayibuyisela uKristu kuyiposition yakhe ethi kulungile umzimba uyagive up manje ngoba ukuyi-assignment kodwa ngobuyisela kulo wanikezwayo ku chapter 9 verse 6 incwadi kaIsaya ethi sizalwele umntwana saphiwa indodana uthi sengibuyisela ngindodana manje ngesikhathi ebuyisela kwindodana yehla yayimathunjini omhlaba indodana yathi isikhathi sokusebenza manje yafika kuneparty kunebrayi ukuthi uJesu ufile lapha ya ngesikhathi be celebrate ibrayi beneparty lapha noSathane namademoni wangena eminyango wakhahlela yonke into wathi bring back the keys ihluthulelo zokufa nezeHades wayithatha ihluthulelo wavuka kodwa uvuke ngomzimba kade ufile
wasuka uKristu wandlula wathatha umzimba kaJesu ofile ethuneni. Kwavuleka ithuna kwaginqikitshe. Wabonakala uJesu akade efile seme ngaphandle kodwa amanxeba esekhona. Ngokodokotela igazi laphayo laphuma kwangafanele laphile. Kodwa umzimba ongenagazi wathwalwa umzimba kamoya. uNkulunkulu uKristu. Indodana kaNkulunkulu ophilayo. Kusho ukuthi ke lamazwi esikhuluma ngawo amazwi akwazi ukuthwala into impossible. Umzimba ongenagazi odokotela bangathi lo mzimba akumele uphile. Kodwa mase kufika amazwi angumoya futhi akuphila. Afika phethe ukuphila, afika entweni angeke iphile. Awukodwa khona umuntu ongizwile. Afika athwala umzimba ophelile ngokodokotela ngescience. Avuka bonakala semawosa ahambe ngawo. Ahambe ngawo kodwa igazi la lopha bambani phela. Ngokodokotela igazi laphuma labaqeda ngalo igazi lisemzimbeni. Baqeda ngalo selenge siphambanweni. Bambhoboza ohlangothini. Bese thohlabelelayo obhalile ingoma wathi kwaphuma umthombo wegazi. It was not a sparkling blood, but now it was a river. Kwaphuma umthombo wegazi ohlangothini. Bese kuthiwa kwase kuphuma nomthombo wamanzi. Amanzi aphuma igazi seliphelile. Abekho abantu abangizwana. Amanzi aphuma igazi selenze njani? Seliphelile. Bese amanzi enze njani? Ayaphuma because there is no blood. Uma kuphuma amanzi kusho ukuthi umzimba kwawungasafanele ukuphila. Kodwa lo owuliswe sithandaza kuye ehlala kuye amazwi akhe ahlale kithi esifunda ngalo manje ukuthi amazwi akhe angumoya futhi anguphila adlula thwala into engenaphila avuka nayo yaphila. Oh, somebody shout amen. Yaphiliswa amazwi awumoya. Sithandaza yintono zoyithandazela anayakha shataya wechawe sime ngenyawo sonke funda the last verse Hebrew chapter number 1 verse 3 uthatha 10 minutes sime ngenyawo Hebrew chapter 1 verse 3 awumoya ingcwele verse 3 chapter 1 verse 3 yes okufundeka kanje yebo yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe. Ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe uNkulunkulu. Ifuze yona indodana yebo. Ifuze yena uqobo. Lo ndodana uKristu Jesu ifuze yena uqobo. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Iphasa iphinda futhi. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Isizulu lesikodwa isekela yonke into. Ngezwi lamandla ayo. Isiyenzile ukuhlanza kwezono. Yenza ukuhlanzwa kwezono. Yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Kodwa yaphinde yayohlala ngakwesokunene somkhulu waphezulu. Phinda uverse 3 futhi sithanda. Verse number 3. Yebo. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo. Yona ingukumenyezela kwenkazimulo kaNkulunkulu. Ifuze yena uqobo. Ifana naye uqobo lenkazimulo loNkulunkulu. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Awu. Isiyenzile ima wophinda iphasa. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Ngakuphinde futhi phinda. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Kodwa phinda. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Singeke semthandazweni namhlanje kungolesithathu ngomhla ka10 kuDisemba 2025. Semthandazweni ukuthi izwi lakhe likwazi ukubamba nokuqinisa nokusekela nokwenza konke. Kodwa yona ingumenyezela kwenkazimulo yakhe. Anamaya koshataya.
Now, kukhona any translation ethi, he holds the universe together. He hold the universe together. Yabona lento ethi, he hold the universe together. Isho ukuthi ayikho enye into engakwazi ukuyenza. Umhlaba wonke ncika kulelizwi. Ngoba galelizwi mawuncika kulona ayikho into impossible. He hold the universe together. Now, whatever that you need, ncika kuyena. Hayamakho shataya. He owns the glory. And that glory is for his Father. Lenkazimulo ingeka baba wakhe. Cela siphambisene izandla zethu. 7 minutes. 7 minutes is now. If you can move ehlane, sonke ke simove namhlanje for once. Awumove ehlalweni umove uthandaze all over the place. Don't pray ulawume khona. But awuthandaze umove nje ehlalweni all over the place. Open your mouth and say something unto God. Utter the word unto him. Hanamaya hela basaya hila manda la brosaya. Just open your mouth and pray wherever you are. Just open your mouth and pray wherever you are in the mighty name of Jesus Christ. Maswake Aya Shandaya Bayete Jesu Sikholwa yilizwi lakho Sethemba lona izwi lakho Yilona namandla Yilo elibamba lisekele Yilo elenze kuba konke khona kube khona ngaphandle kwalo akukhona utho olukhona naloba khona bayede ebusuku bayede dwala laphakade bayede sithando somphefumulo bayede sonini nanini bayede somandla bayede Zulu yasimanga Yikapashataya Yilabasaya Enamantaya Kashataya Bayada Jesu Bayada Jesu In the mighty name of Jesus In the mighty name of Jesus In the mighty name of Jesus In the mighty name of Jesus, the Son of the living God, the one who was and is to come. We glorify your name, O Jesus. Sicela ungasuki kuwe. Sicela ukuhlala kuwe. Sicela ukunamathela kuwe. Zulu yasimanga. Zulu yamfihlakalo. Dwala imiyo. Dwala laphakade Iketeya Kushataya Liprosayenteya Bayete Jesu Uduma lunga lwakho Nesibongo singesakho Zulu yamfihlakalo Zulu yasimanga Jesus Shandele babosaya Uyamande yandeya Ila baba yanta yandeya yamaya kushandaya Ila mama
Hey, Shane Yaketeli Brosaya. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Father. Liyadala ungekho kube khona. Liyenza lokho kwehlula abantu. Liyalanda ongekho kube khona. Liyahlaphaza konke ongaveli uNkulunkulu ophilayo. Liyabhidliza konke ongaveli uNkulunkulu ophilayo. Liya-uproota konke okwatshalwa isitha. uNkulunkulu wethu onamandla onke ebusuku namhlanje. We glorify your name, Jesus. We magnify your name. Zulu yesimanga. Zulu yemfihlakalo. Ande yakashataya. Ela baba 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 yanta. E mama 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 yande de busaya. Kuyanda na mama mama yande ya yende na maya. Dika mantala brosaya. Woo! Hallelujah. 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 Shalamande kesaya. Bayete nkulunkulu. Hallelujah. Madolo onke ayakhotama kuwena sithi baye ete bayete wehlukile awulinga bayete bayete Jesu wehlukile we awulinganiswa bayete Jesu worship us.
yena uJesu izandla phezu kwekhanda. Hallelujah.